Nina bezulu edumele ngahlomanga kwakhangela amankengane nazi indaba ze1KZN TV nifundele uphilano kaCebekhulu sanibonani. Nazi indaba kwizona ehamba phambili namuhla. Zizokube iqinile zokuphepha okhethweni. Ziyayishuka imbodla kwiTeam Sugar SA. Kanti izokuba isixazululo ekagesi welanga. Sanemukelene nabendloveni amandla kwindaba zethu ze1KZN TV. Zibalelwe ngaphezulu kwamakhulu amabili ikhungo zokuvotisa ithathwa njengeziyingozi esifundazweni KwaZulu-Natal uma ngabe kuza kwezokuphepha. Lokhu ke kwadalulwa namuhla ukhomishana wamaphoyisa KwaZulu-Natal uNhlanhla Mkhwanazi ngesikhathi kuqhubeka isithangami nabezindaba esibanjeleke eThekwini ngenhloso yokubhunga ngamalungiselelo okuqinisekisa ukhetho olukhululekile noluphephile. Njengoba sizingaphansi kweshumi insuku ezisele ngaphambi kokubela kuleli libamba ukhetho abe inhlakaze zokuphepha bathi ke bami ngomumo ukuqinisekisa ukuthi akukho ukuphazamiseka noma ngabe kwaluphi uhlobo kwalabo ke abazophuma nkalo zonke ukuyovota. Ekhuluma esithangameni nabeyindaba uCommissioner wamaphoyisa KwaZulu-Natal uveze ukuthi zingaphezulu kwamakhulu amabili ikhungo zokuvotisa ehlonzwe njengeziyingozi. Swahlukanisile ke thina samaphoyisa lama voting station masibe swabuka kulokushintsha kuya ukuthi abantu babekezelana kuleyo ndawo baphinde baxabane noma ngaxabana. Amaningi siwabiza ngama high risk ama voting station awu 215 okuyi 4.32% yama voting station. So elama voting station ke sithi ay high risk esicabanga ukuthi no deploy kwethu amaphoyisa khona fine sibhekisisa ukuthi sinyusa inani lamaphoyisa deploy khona nokusebenza kwakhona isikubheke siqaphele ngehlelo lokhozi. Indawo enjengana lezo ke zezi influence ngesinye isikhathi ukuthi kuba indawo kwaziwa ukuthi le indawo ephethe iqembu elithile abantu baningi mhlawumbe kuleyo ward abeqembu elithile kodwa mabe sithola ezinye ikhulu eziqhamuka abanye amaqembu zizovakashela leyo ndawo ngesikhathi sokuvota. Mangabe fika kuleyo ndawo ngesikhathi sokuvota o mhlawumbe iqhamuka kuleyo ndawo naye sizofuna expect ukuthi kungenzeka ukuthi ube nomsindo nyana makunesimo esinjengana leso iyasiphoqa ukuthi sinyuse inani lamaphoyisa elizosebenza lapho. Isifundazwe iKwaZulu-Natal sinezikhungo zokuvotisa ezicela ku5000 sezizonke kanti kuveleke ukuthi nakuba zikhona indawo eziseyinkinga ngokubheduka kodlame zikhona eseyiphumile ohlwini lwezingozi isimo sazo sabangcono kanti futhi zikhona ezisamile ekubeni nobungozi kubaloke amahostela aseThekwini uNongoma nezinye. One of them is Wembezi in Escort, Section C. You remember that is one area that was identified as a hotspot. Because of the maturity of political parties or leaders, that area is no longer at that level as categorized or identified as a hotspot. We must appreciate the people of KwaZulu-Natal and political parties. There are a number of areas. You know, as we indicated, that KwaNongoma was one town that no one was going there except certain political parties. But today, people, they are free. There are other areas, Shobane, you know, Potchefstroom, it was one of the areas that was also identified as hotspot. For sure, Ulundi is also part. And if you also go to Jozini, abalelwa ku17,000 amaphoyisa azotshala lapha esifundazweni nabohlaka oluqinisekisa ukuphepha emphakathini ababalelwa ku1008 kuzophinde kube nezinkantolo eziyispecially ezobhekana namacala ayamene nalokhu ngenhloso kuba ke kubhekane nawo ngokusheshsha. Uma kuza kwingqalazinda umnyango wezokuthutha uzoqinisekisa ukuthi kuyafinyeleka kuzo zonke iziteshi zokuvotisa kanye namathimba ezinhlekelele azobe emi ngomumo ukulekelela kunoma ngabe isiphi isimo sezulu. Private security through the private sector is also on board. More technology, including drone, will be deployed in strategic areas. As the Ministry of Transport in the province, I have also requested or directed the department to ensure that all roads infrastructure leading to voting stations are accessible. We have also placed our district teams on standby to respond in all weather conditions in our province. Eyindabeni ze1KZN TV
kube kuntomkhona Mvubu ngiseThekwini. Umasipala waseNewcastle enhle nelikaMthani uThusulindi ikhomishana yokhetho ezimele IEC ngodaba lengxushunxushu zangaphakathi nokuxoshwa kwamakhansela eTeam Sugar SA eqenjini lawo. Lokhu kulandela isinqumo senkantolo sokuchitha amakhansela amana leli qembu abezama ukulwisana nokuxoshwa kwawo emva kwesigameko sokuvota neIFP bekhipha uMusa Thwala ongumengameli weqembu nobephinda bengusekela meya kuwona-ke lo mkhandlu. Ongomengameli weTeam Sugar SA uqinisekisile ukuthi kunezikhala ezine zamakhansela ezivulekile kumasipala eNewcastle nasemajuba emva kokuthi amakhansela akhe echithwe enkantolo kade belisana nokuxoshwa kwabo kulona leli qembu. Bona basesiwona amalunga eTeam Sugar ngokuphelele okuAndile Nkosi obe uDeputy President weTeam Sugar South Africa ngezulu bathi usekela mongameli kube uNondumiso Masondo bewunobhala obephinda abe ikhansela eNewcastle uDeputy ke President obekhansela eNewcastle nasemajuba aphinda abo usosicwephu emajuba kusho ukuthi behola kokugcina nje kulenyanga. So bese kuba uSizwe Masondo khona nje uNgcobo nje uthanda nje ukudaya intshebe nje athi Silver Fox naye sekuphelile ngaye bese kuba uSimanga Thwala uSizwe Ngcobo behlala eNewcastle bese ukuthi uSimanga Thwala behlala eDistrict. So kusho ukuthi ke amakhansela esowa replace eDistrict mabili eNewcastle amathathu. Ongusomlomo kulomkhandlu uthi ngokwabo ukhansela wase28 ophela abomengameli weTeam Sugar uMusa Thwala akaselona ikhansela lomkhandlu. Khethla so5 selaba ngomhla ka17 June. So sikhuluma kwasethi ke the official of the IEC yazi cha udaba lwase ward 28 lumile nje ngoba basalinde izinto zaka IEC ukuze uthulume kanjani. Kuthenga waphela nje about 2 or 3 days then on our SMS then as PLC member sabe receive a message with ukhetho lase ward 28 it's been confirmed, but once we open the timetable it's confirmed by the IEC ukuthi ke liyoba ngomhla ka July 19 if I'm not mistaken. Olithinta yena kumhlonishwa uThwala uMusa. uThwala uyachitha lokho. Kusana nemetha esenkantolo engakafanelizwa le engangikhishwe khona ezusekela meya ungibhaleleka ngikusho lokhu umasipala amabeli makhe last week bathi angisule icala enkantolo bazokhokha imali kwiskeli sase magistrate court mabefuna ngisule icala ke abayicourt ithende kuhle kwengane esebenza eCollier ngeke bakubone lokho yabo mabefuna ukusula icala bona abahambi bosula icala ayiqhubeke nje inkantolo ithatha isinqumo ikhale yilokho kubhlungu futhi ke ngifuna ukubeka futhi ukuthi bayihluleke baye nokungibhalela incwadi angisona isithandwa sabo. So ke leyo nto nje iclear mina nabo sotholana enkantolo. Kude bohosibisi wezindaba se1KZN TV kuJanet 261 ngiseNewcastle. Ngqongqoshe ozokuhlaliswa kwabantu kwaZulu Natal uSipho KK Nkosi uthi bazoqeda inkinga zokulinda ugesi endlini abasanda kuzakha kunyaka wezimali ka2024-2025 ngokuthi bafake ugesi osebenzisa ilanga kuzona zonke. uNdlangamandla umemezele lokhu ngesikhathi ehambele indawo yaseMshwathi lapho kwakhuwe khona ke izinto zamasosha omkhonto wesizwe. Ungqongqoshe wezokuhlaliswa kwabantu kwaZulu Natal uSipho KK Nkosi uthi balandela imiyalelo wamengameli wezwe kuleli uCyril Ramaphosa ukuthi uhulumeni uyazixazulula izinkinga eziphathelene nogesi. uNkosi usho kanje ngesikhathi yethula ngokusemthethweni uhlelo lokufaka ugesi osebenza ngelanga ezindleleni zamasosha omkhonto wesizwe eMshwathi. Washo njalo ubaba Ramaphosa wathi inkinga kagesi sizoyixazulula zingaki inyanga manje singayazi load shedding cishe 2 months wonke okusho ukuthi sekufikileke leso sikhathi kodwa ngalesikhathi sihlushwa yiload shedding wamemezela ukuthi ngendaba okushoda kagesi kuzodinga kufakwa ama solar system esho kwisona ngonyaka odlule. unominister wefinance washo wathi ibudget elokho kazobona into ezenjani siyitholileke yingakho ke sesizo roll out isolar system kubo bonke abantu kodwa sikhetha ukuzoqala la eMshwathi eWard 9 ngoba siyogqiba leli hlazo lenzeka kwipolice station yala kuthiwa iTrustfit
ikona size la se-arrogant uthi amasosha ethu abulawa la elokho la ama-hit squad ayihlala la and siyazi ukuthi ayesebenza imisebenzi obalulekile. uNkosi uthi baqale ngalezi indlu zamasosha kepha basazoliqhuba uhlelo kwezindlu zonke zahulumeni. Sizoqala-ke ngamasosha ukuzo-rolla out le solar system. Ngisho abo bawufaka umasipala namhlanje ugesi sifuna ube khona ukuze ma ugesi nje uthi unenkinganyana bakwazi ukuthi bawusebenzise ugesi. Into-ke ebalulekile iKwaZulu Natal enye ama-province amakhulu. Sinemizi imindeni ama-households ngesilungu cishe ifike ku-3 million. So-ke sifuna ukusho ukuthi njengoba senza konke lokho siyofinyelela kubo bonke. Siqaleke la eMshwathi la sizolontsha le project ngoba sitargete ukuthi ama-associate angahlala ebumnyameni, but over and above that zonke lezindlu ka-phase 3 sizoyifaka zonke ugesi approviwe imali engaphezulu ka-12.6 million rand. Kanti uphinde wakuveza ukuthi sezashintsha izindlu ezakhiwa uhulumeni. Sukela siqala singena ngo-1994 besakha izindlu ezincane o-30 square meters. Manje sifuna ukusho ukuthi indle siyakhayo ye-RDP isiwu-40 square meters. Bese kuthi abafowethu laba bakhubazekile obadinga ispace esithe xaxa ezabo ziwo-45 square meters. Bese kuthi amasosha la sibeke la esikhona njengamanje zona-ke zabo ziwo-50 square meters. Kanti uNkosi uphinde wadlulela ekhule ukuyomukelisa ngamatayitela hambisana nemeya womasipala wesifunda uMgungundlovu kanye nomasipala wasekhaya. Ezindabeni za-1KZN TV ku-Ayanda Dube ngisimshwathi. Ngqongqoshe wemfundo eyisisekelo kuzwelonke u-Angie Motshekga kanye nowesifundazwe KwaZulu Natal uMbali Fraser bakomelise izikolo ngokwezifunda kulandela izenga lokunyuka kwemiphumela kamatikuletsheni unyaka 2022. Lesifundazwe sasuka ku-83% ngonyaka 2022 kwathi kumphumela unyaka wedlule kwaba ngo-86.3 wama%. Ungqongqoshe uthi kuzomele lesi sifundazwe siwugcine lo mlando wokulala isibili ngokuphaswa kwabafundi bakamatikuletsheni ngonyaka u2023 ngoba lokho kukhoma ngokusobala ukuthi basebenza kanzima. Said that KZN is one of our largest and predominantly rural province. So this accomplishment has not only been a source of pride for the province, still it has also positively influenced the national average, showcasing the impact of KwaZulu-Natal's success on the entire country. So maniphumelela, whether when KZN succeeds, the country succeeds. Because we have the biggest number of learners and also we have one of the most hard to work in province. Kulo mcimbi akugcinanga ukuthi kuhlonishwe izikole zamabanga aphezulu kepha namabanga aphansi nabo bakwazi ukuhlonishwa ngezinto ezinhle bazenzayo kodado. Uma ngingakutshela sisi ukuthi si primary school kodwa ngo7 umphathi uthisha omkhulu wethu babushezi uTsotetse deputy principal kulesi sikole sisuke sesikoleni, even foundation phase yethu ingena u7 ungahamba ubuza noma ubani kule ndawo ehlala kiyo ngo7 o'clock zonke asinayo iproblem. Lokho kusiza nakuphi? Asinayo iproblem ye late coming esikoleni because ingane zethu vele ifika nini ekseni. Kusuka ngosuku lokuqala lokufunda suke sesise classini ngo7 o'clock. Imaths okuyisona sifundo esithusa abafundi kakhulu nesithusa abazali babo siphethwe yimina naye uthisha omkhulu, so okwenza ukuthi istaff naso sibe motivated ukuthi mangabe ngiyithatha le maths ngiyizama ukuyifundisa bakhona bazongisupporta, we are there for them. So nje under i-guidance kaBabushezi we have learned a lot and we have grown a lot. Ungqongqoshe ugxeke laba baxeka ukuthi benze lo mcimbi ngoba bethi bamosha imali, uthi ngokwakhe ukholwa ukuthi isifanele ukubonga izikole ikakhulukazi lezi ekwazi ukunyusa imiphumela yazo kamatikuletsheni. Angeke ke nginganitsheli ukuthi njoba sihleli la mama Angie sebeshilo ke phandle isishilo ke DA ukuthi sizomosha. Angazi noma niyangizwa yini, bathi sizomosha. Angazi ke noma niyabazi yini, anginizwa, ngifuna ukuzwa kahle, anibazi yini? Kodwa bohosibisi bezindaba ze1KZN TV ku Channel 261
ngiseThekwini. Ake siye etolweni nebeselo sobuye sibuye futhi nezinye zeindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi nina besilo kwindaba zethu ze1 KZN TV nazo kwizona ehamba phambili namuhla. Zizokube iqinile zokuphepha okhethweni. Ziyayishuka imbodla kwiTeam Sugar SA. Kanti izokuba isixazululo ekagesi welanga. Usashaqekele namanje umndeni wakwakunene eDannhauser kwaMdakane endlana kaMthani yakulandela kokudlula emhlabeni kwelungu la uSiphelele Mcebisi kunene emva kokuba ke bese engozini yemoto ngesonto ledlule. uSiphelele ubephinda belilungu eliqavile kwiqembu lezombusazwe iANC Youth League ngaphansi kwesifunda kembuso kubheka udlule ke emhlabeni neminyaka engama-30 obudala. Kanti isikhulumi sentsha salenhlangano KwaZulu-Natal uSibusiso Mzimela uthi ukudlula ke kukaSiphelele kushiyeka isikhala kesikhulu njengoba bezinikele kumsebenzi wakhe. Usizi libhalwe emehlweni emndenini wakwakunene eDannhauser kaMdakane lokhu kulandela ukudlula emhlabeni kwelunga lalomndeni uSiphelele Mcebisi kunene obesengozini yemoto eNtathakusa ngolesithathu olwedlule. Udadwa kobamufi uthi bagqemeka ingozi engeqi wantwala njengoba umfowabo ebeyigugu kibo. uSiphelele ifirstborn kamama uyena oqala la ekhaya kumama. Kusiphathe kabuhlungu njengomndeni ukushiya kwamfowethu ebesibhekele kuye ebesimbona role model yethu ebesimbona beyigugu kithi ebeyikho konke kithi besingakulindelanga ukuthi sengasheshe ashiye emhlabeni ngokuzuma. Kanti isikhulumi sentsha esifundazweni KwaZulu-Natal seqembu elibusayo uSibusiso Mzimela uthi uSiphelele kunene ubengomunye wentsha ebenekusasa eliqhakazile embuthweni. ANC Youth League KwaZulu-Natal seqhameke ingozi engeqi wantwala ngokulahleka kwecomrade elinjengoSiphelele kunene. Amanye ama-comrades abebancane abebukeke ne-future embuthweni futhi abe uthando umbutho. Ngale nje ukuthi uzalelwe embuthweni waphinde futhi wazalwa abazali aba-active kwipolitiki yakwa-ANC. uSiphelele kunene naye ujoin umbutho emncane kakhulu njengoba nimbona ebelite region kodwa engoka 1994. So ke siqhameke ingozi engeqi wantwala ngoba benye yama-leaders ethu ebesithembele kuyena kakhulu ukuthi uzokhula ne-understanding yakhe nje yombutho ibiyinhle kakhulu ukubona ukuthi i-ANC i-investile kakhulu kuyena and uzokhula abe umholi oqotho ngelinye ilanga. Indoda ebingakhulumi kakhulu kodwa ebihlele njalo ikhuluma izinto eziyaphambili nezinto ezikhuluma ngqo ngombutho. Ube umuntu we-principle noma ngabe kuthiwa ubuya kuye approacher uzama ukukhuluma naye ngezinye izinto. Ube umuntu ongathatheki kalula ngoba ubeyazi principle. So ube umuntu esisebenze kahle kakhulu naye kulesi sikhathi silida naye. So silahlekelwe kakhulu ke si-ANC Youth League but also ne-ANC kakhulukazi embuso kubheka region ilahlekelwe kakhulu ngecomrade njengoSiphelele. Umasipala lana obe yikhansela khona i-PR councillor ulahlekelwe kakhulu. So sonke silahlekelwe ngokudlula emhlabeni kwecomrade njengoSiphelele kunene. Khona manjalo umndeni wakwakunene ubika ukuba umufi uzofihla kusasa ekhaya lakhe kwaMdakane eDannhauser ngo-10 ekseni. Sobe kadlahle ezindabeni ze1 KZN TV ngiseDannhauser. Yethule ngokusemthethweni inkosi yesizwe sasebashaweni endaweni yaseHarding ogwini oseningizimu nesifundazwe saKwaZulu-Natal. Inkosi uBusani Zungu ithatha isihlalo sikababa wayo wakhothama ngonyaka we-2015 inkosi uSidumo Zungu. Kwabeke sekubamba kuNdlunkulu wayo kwinkosi ngoba kibisesencane kakhulu. Undaba ezithu uzimisele ukuhamba kezinyathelweni zikayise aphinda alethe inhlelo zokuthuthukisa isizwe sakhe. Inkosi yesizwe sasebashaweni eHarding ogwini oluseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal ithi zimisela ukuletha izinhlelo ezizothuthukisa lesi sizwe. Undaba ezithu kusho lokhu ekhuluma neziko lezindaba ngesikhathi ezokwethula ngokusemthethweni esizweni njengoba sezozibambela amathupha njengoba emuva kokukhothama kwababa wakhe ngo-2015 wabe semncane kakhulu wabanjelwa uNdlunkulu. Uthi njengoba izidakamizwa kanye nophuzo oludakayo lushabalalisa intsha zikhona izinhlelo azozifaka ukulwa nalesi sihlava.
Cha, isizwe sasebashawini siyisizwe sihle impela ngoba ubaba washiye esebenzile impela kakhulu. Mina ngifisa ukuthi ngibazisa abantu nje ukuthi ngizoletha intuthuko esizweni konke nje kuzohamba kahle. La esizweni kunalenkinga le khona le yalini kubathi umzambiya amabesho. Khona ama programs uke ngizowafaka nje ukuthi cha izingane ke ngiyikhuthaze esizweni ukuthi cha ake bezibiyeke nje utshwala mhlambe zifocus ebholeni mhlambe na ngoba ngikhona ulantu uSandile Zungu sixhumene naye lo amaZulu FC ophinda abuchancellor eMUT. So khona iprogram bengizoyifaka nje ye-education. Kunalento esiyane siyenze ke siwozungu ke sihlangane iICC siyane siqhakambisa imfundo khona la sithi khona make education fashionable. So nje uSandile sixhumene kakhulu naye la isizweni nje ngikwafaka ama programs awemfundo. Inkosi yesizwe sakwaFodo ebihambele lo mcimbi ithi lolu usuku olubalekile uthi ukuphakanyiswa kwenkosi yesizwe kuyigxathe elihle ukuze nqandeke imbangi ingasibe khona. Ifisa ukuyibongela kakhulu inkosi yesizwe ngoba ukuphakanyiswa kwenkosi yesizwe igxathe elibaleke kakhulu ikakhulukazi izinto lezi ezivimba ukuthi kube nombango ngoba inkosi uma ibekwa phambi kwabantu kanje kunzima umuntu ofuna ukuyibangisa ukuthi angenelele. Sifisa nokubongela nje umndeni ukuthi awukho umbango ivele yaqhatsha nje inkosi yabekwa kahle futhi noNdlunkulu siyabonga kakhulu ukuthi uyibambele kahle mase kufanele sayinikeze inkosi esikhundla sawayinikeza kalula ngale kwehibu. So sikubonga kakhulu okwenzeke eBashawini kuhle kakhulu siyafisa ukuthi nakwezinye indawo kwamanye amakhosi kwenzeke ngalendlela ekwenzeke ngayo eBashawini. UNdunankulu wesizwe saseBashawini uthi bajabulile beyisizwe futhi bayayemukela inkosi uthi bazimisela ukumeseka. Usikhathi inkosi ilele yakhothama kwasafaka uNdlunkulu ezokhulisa ingane yakhula ke ingane ke seyafika manje sefuna ukuthatha izicathulo zayo ingene kuzona. Sijabula kakhulu njengoba sifikelwa umntwana enkosi namhlanje siyamemukela ngokuphelele ezalwa inkosi yasebenza kakhulu eBashawini. Esicela ukuthi nayo ngathi nganyathele ezinyathelweni zayo ngoba sobe sihleli nayo sikhambe endleleni esasivele sikhamba kuyona sizomelekelela sobe sinayo inkosi yasebenza kakhulu kulesizwe saseBashawini. Lo mbiko beniwethulele uZamando Sicele wezindaba ze1 KZN TV ngiseHarding. Amalungu omndeni kaGumede kwaNyamazane kwa2 eDukuduku ngasemtubatuba enyakatho KwaZulu-Natal athi kinzima impela impilo aphila ngaphansi kwayo njengoba engenawo ke omazisi. Elinye lamalungu alomndeni uVusi Gumede oneminyaka ngama-38 obudala uthi kunzima nokuthola umsebenzi ngenxa lesisimo esesichaphazele nabantwana ababo njengoba nabo bengakwazi ukuthola izitifiketi zokuzalwa. Yizeke la kuleli lungiselela ukhetho lukazolonke oluzokuba ngolwesithathu oluzayo mhla zingama-29 kuNhlaba kodwa ke kunabantu abasenenkinga ukungabi nabo omazisi iminyaka engaphezulu kwama-30. Umndeni kaGumede kwaNyamazane Dukuduku ubhekene nenkinga ukungabi nomazisi nesitifiketi. Inkinga ke yaqala kubazali abashona bengenabo kanti ke futhi nezitifiketi zokushona kwabo azikho. Labantwana sebezame kaningi bezama ukulungisa udaba lomazisi kodwa ke bengasizakali. Lokhu ke sekuchaphazele nabantwana babo njengoba nabo bengenazo izitifiketi zokuzalwa. Laba ke bayaphila nje emhlabeni kodwa ke bafana nabangekho emabhukwini. Umama wayengenayo ID and ubaba yena wayena kodwa futhi baba bengashadile. So ayikho kudala singakwazi ukuthola ama-ID lokho ngoba akekho umuntu obekwazi ukusimela ngenxa ukuthi sikwazi ukuthola ama-ID. Usizo lwamabhasi nami sengihlukumezekile kakhulu because senginaney'ngane angikwazi ukuzondla kahle ngendlela. Khona ngiyafisa ukuthi ngizondle kodwa ngenxa yokuthi ibhasi anginalo. Ngiyazama kodwa nje kunzima ngenxa yokuthi ibhasi anginalo. Baqhuba bathi ke banabantwana ababheke bona kodwa ke bayahluleka ngenxa yalesi simo ababhekene naso. Lenkinga ke isibahlukumeze kakhulu njengoba bengakwazi nokuthi ke bethole imisebenzi engcono bekwazi ukuphilisa bona nemindeni yabo. Zala sinabo akekho umuntu osimele. Sona sisomdala kunzima ngoba nakasebenzi. Sonke asisebenzi siyazama la sizama khona kodwa kunzima yonke into esiyenzayo nje ayiphumelele ngenxa yokuthi amabhasi asinawo because umsebenzi esiwenzayo
akuwona umsebenzi osile suke sesenzele ukuthi nje umuntu ekwazi ukudla nanokuphila ngoba phela kuyaphila siphilise nalezi ingane ke sesizele. Akekho umuntu osebenza umsebenzi osile ngoba bengisho ukuthi amatoho kuphela into esesiphile ngayo nje siphila kanzima yonke into izameka kanzima ukuze sikwazi ukuthi silale sikwazile ukudla yonke into esithola kanzima nje akwenzeki lutho yonke into imile. Sisebenzayo umsebenzi yamatoho ukubamba ingodo kusebenza ngomoba asikwazi ukuya phambili nje ngenxa ukuthi ama-ideas nawo. Laba bathi yizeke nomela kuleli lizilungiselela ukhetho ngesonto lizayo bona ke kuyasifanela nje ngoba abanamazisi kwakona ukuthi kuyavotwa into kabagcina ngokuyiswa ixoxwa ngabanye abasemaceleni lenkululeko okukhulunywa ngayo bathi ke bona iyise kubo ngoba ke bafana nabaqelasekile. Kuhlumeza kakhulu ngoba yabantu bakwazi ukuthi bevote benze zonke izinto thina nje akwenzeki lutho ngoba ngikhuluma lapha nje inhliziyo ibhlungu kakhulu ngoba singenama-ID nje kunzima kakhulu abantu bayavota thina sivota. Lezi ke izindaba z1 KZN TV ngingusamukeliso Nqulunga ngikwanyamazane edukuduku. Ake siphinde sithi ishelele itolweni nebeselo sobuye sibuye nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1 KZN TV nazo kwizona ehamba phambili namuhla. Zizokube iqinile zokuphepha okhethweni. Ziyayishuka imbodla kwi-Team Sugar SA. Kanti izokuba isixazululo ekagesi welanga. Ake sibheke engosini yazomnotho. Iranda kuleli u-18.14 maqhathaniswa nedola laseMelika beku-19.74 kwi-euro yase-Europe bengu-23.04 kupondo waseBrithani ngegolide yona $2,440.48 ounce kuthe kawoyela ongahluziwe yona intengo bengu-$83.98 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Iqembu laseMgungundlovu KwaZulu-Natal eMaritzburg United lihluleke yancama ukungena ohlwini lamaqembu azolwela ukudlala kwisigaba esiphezulu i-DStv Premiership ngesizini ezayo iziguqisa i-JDR Stars emdlalweni wayo wokugcina wesizini yeMotsepe Foundation ngesonto ntambama. Team of Choice unqobele umdlalo obuseGiant Stadium eSoshanguve ngamagoli 2-1 kodwa kwangalunga ngenxa yokuthi emiyeke imiphumela kayibavunanga. Imidlalo yokugcina kuleli ligi iqale kunamaqembu amane abebanga indawo embili kuyokuhlungela ukugijima esigabeni esiphezulu ze-DStv Premiership ngesizini kezayo. Ake sibheke naso isimo sezulu esingalindeleka. Nina benyathe emnyama kandaba ejame ngomkhonto ophezulu komzimvubu amamponda ayisabu kehlela siyaguqala. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.